Thank you, Lou. Ngiyalibingelela abantwana benkosi enkulu eThifini kaNazaretha. Kwaze isabatha semini sibhatshelwa umfundisi uMvubu waseGospel inkosi Mbusisa. Baba, uNkulunkulu omuhle kaNazaretha. Ngiyadolisa nasezulwini. Impela uNkulunkulu. Ngoba ingane uma iyimfishane ime phambi kwabantu abade ongaphambili uyangayiboni ngoba kufike khona abantu abade ngaphambili. Manje ngoba uNkulunkulu Nkosi umuntu noma emfishane umbona khona lapho lesithele khona ibonga Nkosi. Amen. Ngiyacela Jehova wakithi uNkulunkulu omuhle. Ngicela kuwe inkonzo Nkosi yamakhosi. Le nkonzo Nkosi yamakhosi ongithume yona uNkulunkulu omuhle ngiyacela ungiphe yona. Ngicela Nkosi umoya wakho Nkosi wehlelekile. Amen. Ngoba Nkosi uma umoya wakho Nkosi yamakhosi ungekho kimi bazozwa abantu bakho ukuthi ngikhuluma ngenyanga noma ngakhuluma kanjani kodwa bazobona ukuthi bengisenyameni. Kanti umoya wakho Nkosi yamakhosi uyakwenza wehle. Umoya wakho Nkosi yamakhosi awunalo ulaka. Umoya wakho Nkosi yamakhosi awunayo inzondo. Umoya wakho Nkosi yamakhosi awunayo inhliziyo embi. Ngiyacela ke Nkosi ungehlisele umoya wakho omuhle wasezulwini. Abantu ke Nkosi mabedlile kakhulu basutha. Kuye kube khona into Nkosi yamakhosi elethwa ngasekugcineni. Eyilethwe ngesitshe esincane nje. Ebizwa ngokuthi ama-sweets. Abantu basuke sebedlileke basutha. Bese kugcinwa ngaloko okuncane nje ama-sweets. Mhlambe Nkosi ngokuvuma kwakho nangokuthanda kwakho ngizoba mude. Kodwa Nkosi yamakhosi ngicela kuwe ungenze Nkosi yamakhosi nginciphe. Ukhule Nkosi yamakhosi phambi kwakho. Amen. Ngifisa Nkosi yamakhosi ukusho ukuthi umvangelo beguqela Nkosi yamakhosi ekseni. Ubephethe Nkosi yamakhosi ubephaka ebhodweni elikhulu. Elinokudla Nkosi yamakhosi okuqinile. Ngiyacabanga mhlambe ngobungane bami ubephaka isitambu. Isitambu ngoba isitambu siqinile futhi masifike eswini uyezwa ukuthi udlile. Amen. Kodwa isitambu sakhe usenze uNkulunkulu ukuthi asingabi nawo ukhari. Wasethi ukhari awukuthatha ubeka kuMvubu ukuthi uMvubu uyothela ukhari phezu kwesitambu. Ayibonge inkosi. Amen. Mina ngizothela ukhari manje phezu kwesitambu ebesisidle ekseni ukudla okuqinile ukuthi makufika eswini uzwe ukuthi udlile. Ingoma
engicela ngayizulu uNkulunkulu wakithi ngiyazibezulu ingoma ka79 ngiyacela uNkulunkulu wakithi kube ngicela nobaba bangelekelele ngicela nabakamalume kaMnguni bangelekelele umsebenzi kaNkulunkulu ngoyiwe ukade umuhle kangaka ekuseni ingoma siyakubonga wemthwalo
Ngiyabonga abantwana benkosi. Ngiyabonga. Le ngoma ifika ngoba le ngoma ifika ngoba inyanga kaOctober. uNkulunkulu uyasikhumbula ezweni lakithi mangu-October. Sinethemba nakulonyaka ukuthi mhlawumbe uzosikhumbula uNkulunkulu. Kodwa le ngoma ngifisa ukusho ukuthi yafika kuGombela ehlike station sesitimela eMthwalume. Uma ehlike station eMthwalume ekhuphuka ebheke eGospel wafika wema okhalweni lapha la kuno freeway khona. Wasethi bantwana bami, wathi ngibona abantu labayasebenza bakumgaqo. Lo umgaqo omkhulu ke uhamba imoto eziningi khona. Wasedlule bheke eGospel. Le ngoma yathi mayifika yafika inale number yayo u79. Manje mema lapha phezulu ekhomba ethi lana ngelinye ilanga kuyokwakha umgaqo uthi ngibona abantu bayasebenza uthi konje nina nibona ngamehla asemhlabeni uthi nabo abantu bayasebenza bakha umgaqo. Uma lo mgaqo sowakhiwa kukhona indlela ephumayo uma uye eMthwalume ephuma khona lapha ku freeway ubuye phezulu kwebridge le ndlela mayiphuma ino 79. Kodwa lo 79 ongekho ngaleso sikhathi. Amen. Kodwa mase wakhiwa lo mgaqo uphuma uno 79 owafika kubaba mkhulu wase usho khona lapha ya emile lapha. Ushembu uNkulunkulu. Amen. Njengoba sihlelana ngesihleli phambi kwaNkulunkulu. Amen. Kuyadingeka ngelinye ilanga. Njengoba siphambi kwaNkulunkulu nje uke uthathe ifayili yakho uyibeke phambi kwakho ubheka ama-cross ubheke no-correct bangakanani. Ifayili awuyoze ufuna amaphepha. Ifayili yakho isenhlizweni yakho. Konke okwaziwe wena, okonile kwaziwe wena, okwenze kahle kwaziwe. Thatha ifayili yakho uyibeke phambi kwakho uyibuke ukuthi ama-cross o-red cross bangakanani. O-correct bangakanani. Bese ubuka ukuthi ma o-red cross bebaningi uzofika kanjani kubokashela. Ngicela ukubabaza nje umsebenzi wonyazi lwezulu ukhombisa mina ukuthi uNkulunkulu. Indaba ke ngeke ngiyikhe yonke ngizocaphuna le ndawo nje ngoba indaba kwakho yasezulwini. Nami ngazithola sengilandela nje uNkulunkulu ungazi ukuthi kwenzeke kanjani. Kodwa ngazithola sengilandela uNkulunkulu. Sihamba noNkulunkulu ngilandela ngemuva kuhlwile kumnyama ngicabanga ukuthi mina hayi mhlawumbe uNkulunkulu khona lesazongena khona afaka upetrol. Ngingatshela ukuthi hayi ngeke singene ndawo. Zasho imoto ngathi ngiyabheka emotini yami upetrol uyaphela. Shembe uNkulunkulu. Ngathi ngiyabheka emotini yami upetrol uyaphela. Sahamba sasawufika lapho uNkulunkulu eyakhona. Sengibuza kumshayeli wakhe likhona igaraji elikhona la uthi alikho. Uthi wena ngithi uphelele upetrol emotweni ikhanyi lami. Kanti indlela nangu uNkulunkulu bafowethu phambi kwethu.
Ungalahleki uNkulunkulu nangiphambi kwethu. Futhi manje la asivume bantwana benkosi, asivume uhlale la uzwe ukuthi kuyavuma. Ngoba nje ngoba yemthwala ume nje. So bad. Uthuke sesho. Bona Zulu. Asazi noma uzosikhumbula yini. Ushilo. Ayibonge inkosi. Amen. Owasezulwini akwaziyo. Kodwa mayisikhumbulile uNkulunkulu wezemthwalume. Siyobe sibaningi sihalalisa. Kodwa uNkulunkulu noma ungahalalisa uzulale phansi. Uyadlula ekuhalaliseni kwakho. Azayofika enhlizweni ayobheka khona njengoba uhalalisa kangaka lento ikhona nenhlizweni yakho. Yeah. Engathi masilana abantwana benkosi singathelela uNkulunkulu sivume ukuthi ichembe ngazulazulu uNkulunkulu. Uzwe noma uhlelo ukuthi kuyavuma. Ayiye sahlala wenza lokho ayekwenza uNkulunkulu. Waqeda sahamba. Ngihamba nopetroli awukho. Sengimtshelile udriver ukuthi upetrol anginawo. Wathi angazi sowenze kanjani. Uma sahamba endleleni ngithi shambe ubambe, shambe ubambe, shambe ubambe ungapheli, shambe ubambe ungapheli, shambe ngezulu ubambe ungapheli. Ngihamba ngihlabelela kanjalo endleleni. Sahamba. Sengishilo ukuthi ngeke ngisafika mhlambe ehleni. Mhlambe uma uNkulunkulu engithwalile ngizoqhezuka ngiyofuna upetrol. Sengobuya mlandele ngemuva. Kodwa sathi masidlule nje kwenye indawo ngifuna ukuyisho ngoba indaba kwangeyona yami indaba kaNkulunkulu. Kodwa mina ngithatha lena nje uNkulunkulu angenzela yona kuphela. Uma sidlula kwenye indawo sibuya siza neno. Ilambu lavela cisha ilambu la petrol. Ekade likhanya imoto lavela cisha upetrol wavela waya lapha yakukota empty. Ayibonge inkosi. Upetrol wanyukela kukota empty. Ngase ngiyababaza khona lapha emotweni ngathi shembe ngiyazulazulu, ngathi uNkulunkulu. Angibange ngisathezuka ngahamba kaze ngazofika la ekhaya. Ekseni nganginendlela ethi ngiphuthume esiphingo. Wethula wethule hayi lo siphuma ngona. Nganginendlela ethi ngiphuthume esiphingo. Ngase ngilayisha abanye sengiyabatshela ukuthi anibheke umusa kaNkulunkulu. Lo petrol la umusa wasezulwini. Hayi bolonga umusa kaNkulunkulu lo. Ngase ngibachazela ukuthi ikhale uNkulunkulu petrol kuphela, uNkulunkulu wavela ufaka upetrol. Okamoya. Uma ngiphuma la ngibheke esiphingo bese ngitshela ukuthi hayi ngiyongena lapha ya petrol port izofika khona ngoba hayi nangu kanti sengidlala ngomusa wasezulwini. Sathi masiza ku engine lo ngale ekwehleni. Mawethu ubhenga okethuze kwasengayize vele. Ngathi mangehla khona ikhomba ukuthi ngiyadlula khona manje yavela yaqala imoto sele awule moto enzani manje awusekho futhi lo petrol. Bathi labathi wena sowudlala ngomusa wasezulwini. Naka amagaraji sowadlulile manje haleluya ndlula futhi. Angithi wena ufika ngosikelela la. Ngiyababaza uNkulunkulu wakithi, ngiyababaza nazi bezulu. Ngibabaza ukukhulu bakho Nkosi yamakhosi. Ngicela Nkosi yezulu nomhlaba. Noma sengizwa ukuthi kumnandi kanjani la. Kodwa ungenze ngehle njalo Nkosi yamakhosi ngincithe. Ngoba umuntu
kukhona lefuna ukuphokopha lephokophela ukuya khona njengoba sisane sifuna ukuya kaShembe. Amen. Kodwa ufuna simini. Lani kuThixo. Kumele ngamgcoba nje umuntu. Ithi bese ngimbuka eseflathele bhekale ithi ngibone esevula izandla esethi esihamba kanjena ithi ngixake ukuthi hawule ngomgcoba nje sekunamathumba lemakhopheni. Abulibasa. Ngifisa ukuthi nginciphe Nkosi yamakhosi ngiciphe njalo kubonakala ukuthi khona la ngiphokophela ukuyofika khona. Umkhokheli ufice insizwa lapha eThekwini. Nkosikazi nje sengithi inkosikazi ifice insizwa lapha zonyazi zimile. Uma zimile le insizwa lukade kuhlala inyazi nje isukwini. Le nkosikazi sithi awuzinsizwa zonyazi ithi ngajabula ukunibona ithi ujabuliswa yini mama cha ngijabulisa ukuthi uNkulunkulu usevukile. Awusilandise mama ukuthi yini uthi uNkulunkulu uvukile. Ithi ngikhale kakhulu. Ngishiwa uThixo lamakhosazana ithi lenkosikazi ngikhale kakhulu ngakhala. Waze wafika usukwini lesithathu ukhala kwabuza ukhalela kangaka uthi ngathi ngishiwe uNkosi yamakhosi angazi ukuthi ngizobika kubani kuba kade ngibika kuwena bese zenzeka zonke izinto ebengicela kuwe. Ithi inkosikazi wathi mefika wathi hayi ngikhona. Oh wayengakopuli umzimba wawulapha umzimba uthi unkosikazi wathi ngikhona wathi hambuye lapha ephezulu ngesonto uthi ngizofika ngivuke khona ngivuke sengibizwa ngonyazi lwezulu. Usho uNkulunkulu Uthixo lamakhosazana uthi ngizovuka sengibizwa ngomnyango uthi hambuye lapha ulalele igama eliyomemezwa kuqala uthi kuyobe memezwa mina uthi ngiyoba nguNkulunkulu wesihlanu ngiyobe sengibizwa ngonyazi lwezulu. Manje sifunani bangcwele John 14 siqale verse Enanunca enfume uphakame ngokweshula imithetho siyababona inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Njengoba sihleli lana njena akangabikho umuntu okhathazekile. Ugade ungahlali la kanti abantu ababhekani ngenxa yakho. Abantu bahleli labakhathazekile ngenxa yakho. Ukhona la kodwa ushovanisa abantu. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Kholwana uThixo nikholwa yini. Hayibo, asikholweni nangu uNkulunkulu phambi. Kholwana uThixo, akasiyeke nje ukubhekana sodwa. Uyazi into esikhathazayo. Sizinikeza nje. Sizinikeza imindezi engekho.
senze competition engekho ayikho competition kulo muzi ayikho competition kuleli bandla kodwa uthini sathi competition nje bese ukhathazeka ke manje ufuna ukuzibeka endaweni ongekho kuyo ngeke uthi la ehleni ube sewuseThekwini awukwazi ukuthi la ehleni ube sewuseThekwini uma uye eThekwini uzosuka lephela uhambe nje uzofika eThekwini manje hamba uzofika la ufuna ukufika khona mosufuna nje ukuthi la ube uzohlala ukhathazekile ngoba uzongenzeki kuzongenzeki bese uhlala ukhathazekile inhliziyo yenu mayingakhathazeki kholwani yimi ekhaya kababa kukhona izinto eziningi ngiyabonga unyazi uNkulunkulu amen uthi umkhokhelo omunye sisenkonzweni uthi kwafika indoda onyazini indoda eyingakholwa uthi le ndoda mayifika onyazini izobika unkosikazi wayo ithi baba unkosikazi wami uhambile emhlabeni sengimfihlile kodwa uhambe ekhulelwe izinyanga ziyisithupha ephethe inyanga ka7 uthi mali mayibeka indaba onyazini uthi laba lunyazi lafikela mbuzo lathi uhambe lenyanga bezo 6 ephethe ka7 uthi laselithi unyazi 7 8 9 laselithi inkosi kubusise uthi umkhokheli wasehamba lo muntu ebuyele emuva uma ebuyele emuva uyahamba uya kumfowabo uyafika kumfowabo uthi umfowabo iphuma unyazini hawu kwethu kuyonzana enyazini uthi hayi bengiyobika njengomwazi ukuthi ngihambele unkosikazi ekhulelwe uthi kutheni unyazi uthi hayi lifikela bana nje lathi 7 8 9 uthi kuphelele uma lusho kanjalo unyazi kuphelele uthi ke wahamba wayolala mayelele kwafika umkakhe wathi umkakhe wozani nizombithu uNkulunkulu onyazi wezulu ufikile ethuneni wangibelethisa wathi ngani khona isethuneni wasevuka phinda kuye wasimfowethu unyazi wathi unyazi lenza umkami wafika kimi ebusuku umkami befika uthi akambe kuyokumba ithuna uthi unyazi ufike lambelethisa wase ethi makusho unyazi kusho uNkulunkulu asambe uthi bathatha izinto zokumba bahamba bemba uthi bathi mabefika ezintini uthi bathi bayafika ezintini uthi bayizwe ingane ikhala ngaphakathi ngaphansi kwezinto Hembe yazwezulu uNkulunkulu bayizwingani ikhala besebenza kade ikhala kanjani ingane ethuneni iphila kanjani ingane ethuneni iphila ngoba khona uNkulunkulu awungenzeki kubantu uNkulunkulu kuyenzeka awungenzeki kubantu uNkulunkulu kuyenzeka base beyikhipha ingane bakhipha ingane yaphila kodwa lengane bese kunezukwana nje eshonile unkosikazi wafika kodwa uNkulunkulu wayibamba esweni wayenza yaphila athi uNkulunkulu wake wathatha umphefumulo womnguni ethathwe igebengu umnguni noNkulunkulu wafika wathi legebengu ezikuthathile zinzima kakhulu wathi zizofika zikubulale wathi nje uthatha manje umphefumulo ngizowuphatha ngesandla ziyofika la ziyofika khona zifike se usuphila wena usuthulile uze zingakubulala uNkulunkulu wakithi madoda ngiyabonga
ubaba wangibeka kule ndawo enhle kangaka, wangibeka phambi koNkulunkulu wasebuhleni. Wayethathwa abantu umnguni beyombulala, sekufika uThixo mayisuka eGreat Town imoto, sekufika uThixo uthi lafikele emebhuthini la ngebhuqa ebhuthini. Wayibona ibhuti evalelwe ebhuti, uyibona ibhuti yemotini kodwa uThixo lafikele emebhuthini. Laselithi mfana wami ngizwile ukukhala kwakho, nathi mfana wami sengikhona. Kakana nje noShembe, inhliziyo yakho ikwenza uvuma ukukakana noShembe, kodwa khona isithathu zomfuna ummemeze ukukhona isiziba. Ummemeze angakhama ngoba ukagene naye. Ngibonile ekseni la umvangeli mayiqala ememeza khona ibutho nje elikhulu elivela phuma lashiya kumenyeza umsebenzi wesonto. Laba bantu abaphuma kumenyeza umsebenzi kaShembe kanti bakhonza muphi uShembe? Mina ngiyehluleka ukungamenzeli into enhle uShembe. Ngiyehluleka ngizame ngawo wonke amandla emtholume ngusihlalo wakhona ukwenza izinto ezinhle phambi kwaShembe. Ngazama wazothi uShembe okhona phambi kwethu wathi mawufuna ukuthi ngikuvakashele nawe njalo hamba ubuzama uvuka kwenziwa kanjani. Namanje ngifika kule renke engikuyona ngabona ukuthi manje sekuhleliwe ke la ngihleli nje manje ayisekho into eyenzikayo manje. Ngase ngizama ukuhlanganisa insizwa zamatekisi ukuthi kube khona into esiyisa kuShembe. Njalo ngoJuly siyangena. Nyazi lwezulu uNkulunkulu. Sengathi bafowethu uma sihleli la engathi umuntu nomuntu angakafune ukuthi ngizokwenzani kuShembe ngoba uyothi sohlulekile ukukholwa kodwa imisebenzi ikhulumele kuShembe. Amen. Akekho umuntu owazokukholwa ukuthi kunjani. Nasi isonto futhi siyahlupha ngoba sikufuna ngisho endlini yesonto. Kodwa masenzela uShembe imisebenzi akuvumi bafowethu ngihlale ngenzi lutho nje ngihlale ngitihleke. Hlala khona kade zisijoyina kulo July ezingaqokile ingubo emhlophe sayiqala nensizwa ngahlanganisa insizwa eziqoke ingubo emhlophe. Sangena kuShembe ngoJuly saphinde sangena ngoJuly saphinde sithema singena kulo July sesijoyinwa ezinye ezingaqokile sasiyasijoyina. Ayo Shembe muhle. Amen. Kodwa uShembe uyavunywa. uShembe uyavunywa abantwana benkosi, wavunywa insizwa yase-American Board. Yavuma uShembe ingamazi yamvuma kodwa. Awuthengwa aguli iteharuthi wananga babali awuthengwa ungaguli akuthengwa nangamali. Kodwa insizwa yase-American Board yamvuma uShembe ngamazi. Yayinenhlanhla ukuthi njalo uShembe afike kuyona uma ezoqhamuka uShembe kuvule umkhathi aqhamuka uShembe neyinsizwa zithwala amadlokolo eze kule nsizwa. Fika kule nsizwa athi wemnumzane wathi ngicela ukuthi uphume ngoba utshela abantu ukuthi
lwabantu. Yahlala le ndoda yahlala nalento iqhubeka lento ingavumi ukudlula. Yaze agcina ibona ukuthi angivume uShembe ngihambe ngitshela abantu ukuthi uShembe uyeza uNkulunkulu wabantu uzofika. Wayengafiki uShembe kodwa athi akumemezela umhlaba wokutshela abantu ukuthi ngiyeza ngoNkulunkulu wabantu. Wahamba le ndoda ngelinye ilanga iyesontweni ibishop yasayivunula ifaka ibheshu layo bafike bababaze esontweni bathi nangu ubishop esehlubekweni wathi angihlubukile sakubona uNkulunkulu uqobo lwakhe. Angihlubukile kodwa sengibona uNkulunkulu uqobo lwakhe. Wase ehamba kuthiwa ihamba lensizwe ihambe ime ethi uyeza uNkulunkulu wabantu hlalani nilini bese ibuka phezulu bese ijame idwindwele bese iyahamba ithi imemeze ithi uyeza uNkulunkulu wabantu ibisibheka phezulu ithi amen idwindwele bese iyahamba. Kuthiwa wahamba le ndoda yaze yavuvuka inyawo zavuvuka izinto. Kuthiwa yahamba yaze yawungena phansi kwehlathi yafika yahlala phansi kwehlathi yaphumula. Kuthiwa yaze yahambela khona lapho phansi kwehlathi. Kuthiwa babalo wafika uShembe mayifika uShembe uMpombela wahambe ifuna le ndoda wathi hambe kuza la ihamba khona uthi anibona ngumuntu wami uthi udlulile ushonele athi anibona ngumuntu wami kade ememeza ethi uyeza uNkulunkulu wabantu uthi udlulile ushonele yamfuna zewufika uMpombela uzawufika lapho ahambela khona wafika uMpombela waqoqa amathambo wakhe. uShembe uNkulunkulu wasakho umuzi khona lo muzi wawuyisikhumbuzo salento eyavuma uShembe ingakazi imbone eyavuma uShembe ngekho phambi kwalo owayefika ngomoya. Asivumeni bafowethu uShembe uNkulunkulu. Amen. Ngelinye ilanga kufika indoda yasemishini ithunywe yimishini ukuthi uShembe akayomtshela elapha egospel hambe utshela uShembe ukuthi akayengene into ayenzayo ayikho. Yasele ndoda iphuthuma mayifika babankulu yafika babankulu engungiwe yasethi ngiyakuzwa mntanami kodwa ngicela ubuyele emuva ubuye ngesikhathi esithize uyomfica phansi kwalesa sihlahla. Kodwa ngifisa ukuthi asimene indleleni sibuze indlela yasendulo
iyona iphe siyohamba ngayo. Bengikhona eSwazini ethi ubaba bafundisa abasha. Bakhona abadaleni baficile. Bengikhona ethi ngobeni banika ithuba befundisa abadala. Nibuze indlela yasendulo ukuthi yona iphe niyohamba ngayo. Uthi ubheke nakuthi waafica bengingadeleli boba mama ningisondeza la inqaba ukusondela la. Kodwa bengisabiza lenkosi ethi ubheke nokuthi wafica abani ngesikhathi ufika usumfundisi wafica abani wahlala eduze kwakhe. Amazwi ahlakaniphile 12 sifunda uverse 1. 12 verse 1. Sengathi uNkulunkulu angasithi inhlonipho. Ngoba inhlonipho awuyitholi la esontweni kodwa inhlonipho uphuma nayo kini. Amen. Inhlonipho uphuma nayo kini. Uthi mawuhamba endaweni uyithole ngoba khona amakhosi afundisa inhlonipho. Uye esikoleni ufike uthole ufunda inhlonipho. Uzofika manje ufike ufundisa inhlonipho. Kuzule konke lapho inhlonipho ayikho. Funda 12 verse 1. Yamazwi ahlakaniphile 12 verse 1. Yena othanda isifundiso uthanda ukwazi kanti ozonda ukululeka uyisiphuphu. Silulekiwe kakhulu ekseni bantwana benkosi. Silulekiwe kakhulu ekseni. Ngaze ngakhumbula beka nje lapho mbangelo wenkosi umuntu. Ngaze ngakhumbula indoda kaJoyisa. Eyikhula kakhulu mayikhula le ndoda isizohamba emhlabeni. Wase kufika abantu abathathu beyihlangabezile. Uma befika labantu abathathu beyihlangabezile baphikisana sebephambi kwayo. Eyalenga kithi le ndoda. Baphikisana phambi kwayo. Asimthatha esimiyekeni. Somiyeka kanjani ngoba kuthiwa somlanda nje? Cha, uma simthatha sisodlana. Ngoba sinikwa uyena ukudla. Uma sithatha nasodlana. Sizokwenzela nokuthi ngaliso. Asithathe indodana yakhe. Indodana yakhe kade sayipha umsebenzi. Kodwa akazisenzele lutho. Base beyavumela. Ukula waphuma ngaleso sikhathi uJoyisa wayongena endodane. Kwathi kwazokala sekhalwa ngale endini endodana, kwazokala sekhalwa ngale endini endodana, kwabanjwa kwayekwa kwadiya kwayathula indodana. Uyahlonishwa umuzi. Amen. Bayahlonishwa abantu ababanikazi bomuzi noma ngaba basekho phambi kwamehlakho kodwa bayahlonipha ngoba bakhona. Amen. Fona umuntu ozonda ukweluleka. Verse 2. Olumlayozi uzumusa kuJehova. Uma silunga nje siyiphatha kahle sizozuza umusa onyazini lezulu. Amen. Kepha umuntu wamacebo amabi uyamlahlwa. Uma nje unamacebo amabi la uhlangana khona nabantu wakhela abanye abantu amacebo. La uhlangana khona nabantu ukhuluma kabi ngabanye abantu. Uzuthatha igama uzuthatha umuntu yomosa kuNkulunkulu. Ukhulume yonke into embi ngaye umosa kuNkulunkulu. Abanamacebo amabi. Umuntu akayoqiniswa ngokubi. Kodwa impande yabalungileyo ayikuzanyazanyiswa.
Akufana nesikobo nje, ufana nesigqoko lesi nje sisibona usagezi. Esithema simbelwa sambelwa uma sesifaka kwadrishwa kwafaka amatshe kwashawa sanyakaza zokubona siyanyakaza bashawa kwaze kwafaka ngisho ukhonkolo ukuthi singanyakazi. Ake sihlale la singanyakazi, hayi ukuthi ma ukhamba umoya sifana nomhlamba umoya ngala mhlambulela ngala umoya ngala umoya mhlambulela ngala kodwa sifana nesigqoko kubeka mntwana umfazi oqotho umqhele kuye indoda yakhe. Amen. Hebrew 10:35 omunye abambe Levi 24:16 omunye abambe Jeremiah 14:20 bese eyogcina kaJeremiah 15:6. Babani khona sophuthuma bafowethu umsebenzi kaNkulunkulu omningi. Hebrew 10:35 ifundeka kanje. Ngakho aningalahli ithemba lenu elinombuzo omkhulu. Sihlela noNkulunkulu. Shoyana umfake sihlela noNkulunkulu uthi siyacela kuyena sibone izinto zingenzeki. Kanti indaba siyila semuva. Ungalahli ithemba laleli yalo zabaphethe ulaleli yalo zabaphambi kwakhe abathunywe uNkulunkulu sizwile into iyalo kakhulu kuseni. Ungalahli ithemba. Kufanele nibe nokubekezela. Lolu hambo liyabekezelwa bafowethu ukuze nikwenze okwentando kaThixo. Uma ubekezela uzokwenza okonyazi. Namngeliswe okwethenjiswayo. Sekuyisikhashana khona ozayo uyakufika kayakulibala. Baba asiyezulu. Hawu nazizulu. Wabona ubaba wami eshayiswe imoto lapha ku freeway. Sengiyadina Nkosi. Ewasivile eshayiswa imoto ubaba wami. Ebusuku yamshayisa qede yamshiya kanjalo. Zase ziyafika zamdaphuza nje ubaba zamdaphuza. Kwakuthwa ngefosholo. Kwakuthwa inhlamba nje ekwasiza iphoyisa lafikele emalapho lase liyabotha umuntu lo. Lase libezi backup kwafika kwabuthwa lapho kwafakwa esitsheni esithize kwafakwa kusona kwase kuyogcina emakhazeni echaswe kwase kuyamemezela ko radio ukuthi khona umuntu otholakele eWestville eshayiswe imoto abantu abalahlekelwe inhlobo zabo abeze bazobheka. Sase siyahamba siyobheka safike sabona ingubo ukuthi ubaba yini. Sabona unyawo lalisalile nje lodwa unyawo ukuthi olukababa lo nyawo. Kwaku 1985. Sase siyakwenza konke samthatha ubaba saya komlondoloza. Uma eselondolozi ubaba wafika wabuya wafika ubaba umngane othambe hambe uyotshela lo mfana wami athatha abanazana abangigeze ngiphelile igazi uma ngidliwa emndenini angifi ngoba ngidolile igazi umndeni uyangiphonsa ngisho ngoba ngidliwa kwami ekhaya. Angihlangana umndeni uyangichitha ukuthi ngidolile nginegazi ungisuse. Uthi ngangale ngafika ushembe ngalena hambani eManazaretheni azokugeza angingenise ekhaya ningilande lapha la ngahambela khona. Ngilapha nje uNkulunkulu wakithi wabona ubaba. Wabona ubaba wathi ubaba
ufice wena ngalezulu. Wayengakholwa ubaba kodwa wathi mfica uShembe ngale. Wathi hambani ngiyele kwaba kaShembe bangigeza. Ngase ngiyofuna umfundisi Celize samshumayeli wafika wamgeza ubaba. Uma esemgezile wathi kwafika ubaba kumina ngephupho wathi waza mfana wami ifuna ukubonga. Ufuna ukutshengisa izobonga ngana sambe. Sasihamba nobaba sasofika endaweni eneyimoto. Safike sema ngaphandle ewindini kodwa ngaphakathi siyabona sibona imoto ezingaphakathi safike sema ngaphandle kwakhomba imoto wathi ngibongane ya moto mfana wami. Ikhomba ikhumbi. Wafika khomba ikhumbi wathi ngibona sengimuhle kanjani. Wathi hambani nonke nika Shembe wathi mfica uShembe. Inhlama kwakuthi inhlama kodwa uShembe wayivusa. Yaphi baba uNkulunkulu wakithi ngiyazizulu lango nekhona Nkosi ungithethelele ngingane yakho kade wawungibona Nkosi yamakhosi ngikhumbula ngifika la ekhaya nginyathelela kade kungafanele nginyathele khona ngithi ngiyobheka ukuthi nabantu abenza lento obani kanti khona abantu abazofike bangishuthe bese bengithatha bengiletha kuwe Nkosi yamakhosi nginyathelela kungafanele nginyathele khona ngomngane ngingazi mina ngathi ake ngiyobheka ngithi obani laba benza lento ngathi ngiyafika kwathiwa wabusangena la wena ngathi kwenze njani kwathiwa wena kade unyathelela kungafanele unyathele khona ayibo msengena ngambothi ubani lo bohlo lona ngase ngiyefika wathi wahamba njengamanje ngathi mina ngahambi la kukithi lana ngathi ngizwa ngezothiwa uyakubiza ubaba ngiyazi lezulu uNkulunkulu wabo bonke abantu ngishinte ngeyilutho Nkosi yamakhosi uNkulunkulu wayo ngezothi uyakubiza ubaba ase ngihamba ngiyakubaba ngafika nangubaba elapha emzini wakithi eGospel usikhumbule lo wabo Nkosi yamakhosi sipha amandla wakheke sifuna Nkosi yamakhosi ukwakha ube muhle ufanele wena amen ngafika ngaguqa la wasetha kubiza uShozi benobe nomphangela umdluli ambize bona base ngama ngiyobabiza uma ngifika ngibuya usethi niyambona lona baba siyabona ingane le iyekeni ingane le kodwa kade ngekho lapho la kade ngiyaluziswa khona uthi miyekeni ingane le wena vuka ufike ekheni khona sokunika iyalo ngase ngiyafika la ekheni ngolesithathu mangifika la ekheni kwafu umfundi umshumayeli uCibayo sebe ngiyaluzisa khona lehleni bethi ube wayini wena suka la ngathi angizile kulapho nina ngize kuShembe la ngizo ubaba uNkulunkulu wami Wakamu uCibane wathi uCibane upumbu ngathi ngilana wathi ngena ngaphakathi uyabiza ubaba ngase ngiyangena ngaphakathi uma ngifika wathi baba usukhona ngathi baba ngikhona wasethe baxakaza ngathi baba kade bengixakazisa la ngaphandle wathi ubani ngasho wathi ambubabizi afika baba athi ngenibiza ubaba nini namsentonikani ngenibiza ubaba nini ngase ngibuya nabo wase nifunani lona
Angelo sengimthethelele nifunani kuyena. Akumthethelele nina. Bashona. Bathi hayi baba masethethele wena nase simthethe. Kwathi miyekeni. Sase siyaphuma kathi bafowethu ngoba besinaxabene bekungabonje ngasolo bengekwamxabana. Ozani lana khona kuzomnika idrink nenyama. Akwambe kwesu inyama nephuzu idrink. Sase siyahlangana lapha kwathunywa abantu abayofuna lento sisahleli lapha silinde lo msebenzi wasephuma ubaba waphuma qala wasesibona awunamba waseqonda ngqothini. Sasiyabuka uma efika wathi sengithunywa ubaba ozala mina. Wathi ngilaleleni kahle ngithunywa ubaba manje ozala mina. Wathi uthi lona umfana wakhe lo miyekeni. Usho ubaba ozala mina uthi umfana wakhe lo. Wasathi mvangela ucibane. Awunamcibane ukhona. Wathi mvangela ucibane shayela befundisi shayela ushozi le ekibisile uwatshele ukuthi umvubu sengemthathelele bangalo wathi bamthinte. Kade wabutha Nkosi yami. Washaya uthi umcibane ngiphambi kwababa. Fundisi ngiphambi kwababa. Uthi ubaba ngitshele ukuthi umvubu sethethelelwe ningabe ngisamthinti. Ayibonga Inkosi. Phoka nje siyobonga baba. Kudlule lapho uma ngisendleleni ngibheke esikhumbuzweni ekibisile kungena ucingo lushawa wakithi. Athi ubaba mbuzo laphi ngithi ngisendleleni yaphi? Ngithi ngisendleleni zesikhumbuzweni. Athi ubaba imoto ungayipaki kude uyisondeza uzoyipaka naphambi kwakhe. Ngafika ngadlula aze wafika esangweni kababa asengiyatshengisa ukuthi uthe baba hamba imoto oyipaka lapha ya. Mawuyipaka noma lapha azoyilimaza. uNkulunkulu lo esiphambi kwakhe. Baba lapho waseyabika wakithi sengifikile. Wasetha ngisondele ngize kuyena. Ngasondela wakhipha uNkulunkulu nyazibezo. Wakhipha ibhokisi la banana wathamba yodlalana. Thamba yodlala mshumayela udenenga. Ngithunywa ubaba wami manje uthi ngizomtshela imiyekelo akanalutho. Angithi efuthumela lapha phezulu ubaba uThingo wathumela sinye seyisebenza la ekhaya wathi biza umvubu ngeza wathi ngathi ngiyema wathi angene endlini ngangena wasethi ngibone imvubu ukuthi kinjani. Wasethi namhlanje ngifuna mfana wami uyongifakela isola egathuleni zami wanginika amaphe amabili wathamba nale maphe amabili ungatshengisi umuntu. Wathi ngoba ngiyakwazi wena ikhehla lami wathi awuvuvuzelwe. Wathi kuyila kuvuvuzelwe la. Usho uNkulunkulu. Ngase ngiba nethemba lokuthi uNkulunkulu manje ngiyolungisa le ncathulo zakho usho sazohlala. Wathi ungasikhombisa imuntu le ncathulo. Hambe uyilungisa uNkulunkulu. Ngahamba ngayilungisa. Icathulo zoNkulunkulu ngase ngibuya wasethawu sezilungile wathi awukwenze lento ebengiyifuna. Unyazibezulu uNkulunkulu. Amen. Ezweni lakithi. Ilanga ozosikhumbula ngalo uma usikhumbula. Kuzophila ngisho utshani, kuzophila ngisho imizi yobaba. Kuzophuma ngisho amathambalele. Ngiyabonga Nkosi yamakhosi.
Ukhumbulele Nkosi yamakhosi obaba. Ukhumbule okhokho bami. Ukhumbule Nkosi yamakhosi unkosikazi wami, ukhumbule abantwana bami. Nkosi yamakhosi ubathathu babeke endaweni enhle. Ukhumbule Nkosi yamakhosi nabantwana bami abaphilayo. Abasafisa Nkosi yamakhosi baphe imisebenzi. Ngiyabacelela imisebenzi kuwe uNkulunkulu wakithi. Ngiyabacelela imisebenzi kuwe nyazi bezulu. Cela Nkosi yamakhosi ukuba ngime lapho. Ngithathe umsebenzi wakho Nkosi yamakhosi ngubuyisele kuwe ezulwini. Nkosi busele kusifika. Siyabonga amazwi amnandi sophiwe umfundisi wenkosi, inkosi izibusise. Amen. Sizobala inkonzo yethu yamanje nesihlabelelo sekhulu isikhombisa 107. Sizocela umvangeli uShangase wasesibukweni asifonele isihlabelelo inkosi izibusise. Amen. Kosi kusupha amabandla. In the Bankulu.